Ukuthi sinabakholwa amaningi anabantu abaningi abakhiphe ekukholweni kunabantu abaningi abafake ekukholweni. Baningi abaphuma embusweni kaNkulunkulu bekhishwa ikholwa elilodwa nje. Ngolimi lwakhe. Because ngiqalephi? Do unto others. And please do not judge others. Uma uNkulunkulu umuntu engamenzisa into oyenzayo, musuyi-criticize lo nto. Because kunabantu abazi ukuthi into i-right lena eyenziwa nguye. Yabo. Amen. Uma sengifika nje ekhaya kunqwazwa nje nikhonza kanje bese ngibona ukuthi asisele kakhulu basa. Basazi ukuthi i-gospel incwazi. Haleluya bazalwane. Kanti manje ulahlekelwe ukuthi lonke ibandla, lonke ikholwa, lonke izwe elingenayo i-identity.